Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezulu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Ey'nsukwini ezedlule, i-ANC Eastern Cape yamukele isinqumo ebesithathwe yi-High Court yaseBhisho sokuthi ivimbe i-SIU ukuthi inga-investigate ama-qualifications ka-Premier oku-Oscar Mabuyane. Sakhuluma-ke ngalolo daba, ngaze ngathi mina uma ngabe uyazazi ukuthi i-qualification yakho iqondile, yazikho izinto ey'phuma eceleni, yini engaba nzima ukuthi ungavumela ungaze uhambe uye e-court uyonqanda investigation ukuthi ingaqhubeki. Saphinde sacaphuna uspokesperson we-SIU Baba Kaiser Kganyago wasichazela ukuthi this is not about an individual. Baphenya bona i-university yonke, hayi umuntu oyedwa, bonke abantu abagraduatile kwi-Fort Hare University. Kuphenya ukuthi ngabe yonke into iqondile na. Futhi wachaza ukuthi baqaphelile ukuthi inkantolo ikhipha isinqumo ngenxa ye-act yabo ebibanqanda ukuthi bangabe besadlulela kuma-masters nama-PhD, kodwa sebeyi-amendile, okusho ukuthi baqala kusuka kwi-diploma ukuyophuma kwi-PhD. Ayisekho manje into ezobavimba. Ngithi ngingena ku-TikTok ngisithela phekwa nansi ivideo ka-Dr. Mbuyiseni Ndlozi ekhuluma kanje. An investigation into academic criminality allegations against the Premier of the Eastern Cape, Oscar Mabuyane. Ba i-degree yakho uyithole kakuhle mntanomhle. Uyisabela ntoni investigation? Kamo who investigatwa the Premier's degree. Jiggy, the administration center of the university is burned to ashes. Is there a link between the two? I don't know. Buza wena. Ntate Kganyago wa re thusa. Why is there this interest of investigating? And why is the university not taking any interviews in this regard? If my degree, you awarded it to me illegally, I have the pride, the self-love to tell you I will do it again and I will pass it the same way again because I didn't cheat. Kaiser Kganyago helps us to make sense of that phenomena. Nakukho esikushoyo futhi asimsoli uPremier wase-Eastern Cape. Kodwa siyabuza thina ukuthi kuseyi-coincidence na ukuthi i-SIU lesikhathi imithetho sowuguqukile sebenelungelo-ke manje lokuphenya bese kusho i-building bese kusho i-administration la kune-information efuneka itholakala, la kune-information efuneka iprove ukuthi ama-qualifications ahamba ndlelani bese kuthiwa lo building ishini. Is it a coincidence? Kuqondene nje iyathusa lento ngoba kuvela umyalelo wenkantolo base beyalungisa i-SIU ukuthi hayi nansi into ebeyumgoqo phambi kwethu ebeyisinqa esivimba ukuze singakwazi ukuqhubeka nokuphenya. Uma seyingasekho lento sebenelungelo lokuqala kusuka phansi bophuma phezulu seyiyasha i-building. Angisho mina ukuthi khona engikushoyo kodwa akwakho umqondo kimi. Yabona nje uma ngathiwa ngiyaphenya, umuntu oqala engingaqala ngaye ngingaqala ngibheke ngakuPremier. Ngisho nje uma ngabe kuthiwa bengiphenya bengingaqala ngakuye ukuthi kungani. Uyakhumbula ukuthi kwivideo edlule ngithe ngicaphunela ivideo ka-Ike la ikhuluma kanje. There was one professor I asked, ukuthi mfethu awungitshele ama-politicians awathola kanjani ama-PhDs because uyambona noma ukuthi uyidanda yethu. Ubusathatha isikhathi sokufunda. I asked about the Kim Jong-un of the EFF. I said, this guy. Kim Jong-un in the EFF. There's a Kim Jong-un in the EFF, when he says something, nobody jumps the line. So I asked this guy, how did he get this junior degree? This professor said, you know what, Ike?
You'll never know, Mfethu. If I could tell you, some of these guys will write assignments for them. But if I were to be put in court, this guy will not come. No, he to can't. testify because he's in, he's protecting his job. I'm a PhD, I'm a master's degree. I remember again, there was a rumor, not a rumor, there was this issue, but it was squashed down. There was, I think it was a cousin of Floyd, where they said this master's degree, is plagiarized from Russia. Even Van Rooyen, there was that issue, but Yavalwa, with no, ngati master's yakhe, he plagiarized where there was a ghostwriter. These things are there. That's why abantu abafana nabo Platon Zimande, they need a commission of inquiry because it devalues ama qualifications of abantu. They need to investigate all these guys, these politicians, people who had ghostwriters. Noma ngathiwa lento eshow ayikha ufuna ukuyikholwa. Kodwa uma ubuke ngendlela izinto ezenzeka ngayo uzibuza ukuthi yini le phushe uPrima yenza ukuthi akaye enkantolo. Okay, SIU silungisile. Seyishiswa yini ibuilding? Ibuya le yankulumo kaIke ukuthi konje inhliziyo necala ekuthola ukuphumula. Angishonga umuntu khona kwenzile uPrima namanje ngisaphinda. Akhola ngemsola khona kodwa ngibuza ukuthi kuyi coincidence na ngendlela okwenzeka ngayo. Investigation. Premier Mabuyani's degree is being investigated at Fort Hare. No problem. Chigi, the administration building of the university burned to ashes. Uzwilena. I don't know if they are connected. I don't know if they are even dots. These are not dots. It's an entire big hole. Must never ban universities. Never ban books. Books, you don't ban them. Even if it's a bad book, you read it so you know how a bad book looks like. Even Hitler's book, we read it so we know how a wrong thought looks like. Angibambe le video ngiyacela ukuze ukuphawula kwakho kulolu daba esixoxa ngalo. Mhlambe wena uzobona ngendlela ehlukile kunami ngoba mina angimsoli uPremia. Angisho ukuthi khona into ayenzile kodwa ngithi kwase kwaqondana. Yingakho ngithe uma ngabe benginamandla ngiinvestigator umuntu oqala bengizomphenya nguye. Umuntu oqala nje bezoba kwi-list yabantu okungenzeka babe nesandla bekuyoba nguye. Ngoba phela akwazi ukuthi yena ngaye enkantolo. Inkantolo imvune ilungiswe leyo nto leyenza ukuthi imvune inkantolo bese kusha ibuilding. Kimi bekuzosho ukuthi awu usebonile ukuthi into angacasha ngayo ayisekho ngakho ke usethathele ligxathu. Noma ngisasho namanje angimsoli uPrima angisho ukuthi khona kwenzile. Kodwa ngithi kube bengikwi-position yesemandleni yokuba umuntu ophenyayo ukuthi kwenzakaleni. Umuntu oqala ebengizombheka ukuthi why sinele singalandela lolu daba bese kwenzeka kanje. Mhlawumbe coincidence nje ayihlangene noPrima. Mhlawumbe ayihlangene naye. Mina nabasidibana kwivideo landelayo ngicela ukuze ukuphawula kwakho ngiyabonga.